Hola guys, sanibonani njani? Yeah, welcome to Uyifiselani Ex yakho episode 4. Yeah. Igama lami uCrusher Unicorn emnyama. Vandag phethe i-guest yami uDineo. So uzomhlabanyana ngembuzo nyana sitshele about Uyifiselani Ex yakhe. Aha, d'accord. What the hell? Njani Dineo? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. So ngicela ukuhlaba ngombuzo sana yabo. Imbalanyana. So ngicela ukubuza ukuthi i-ex yakho yabo uyifiselani empilweni? Yo. Ngifisela konke okubi nje ngokukhona emhlabeni. Lathi uyakhona angaphumeleli vele. Like bamreject konke. Ayikona. Noma bangathi esangomeni yogeza amapati ne makamlandele shebo. Alright, ayakuva sanoma ufisela okuningi kakhulu yabo. So ngicela ukubuza ukuthi kungani why ufisela kanjani so? Ngoba umuntu omubi like Alright, so makathiwa mhlambe uthola i-chance ungabuyelana naye or kanjani? no. Ne. Kungani usho njalo? Like it's not my type anymore. Alright. Yo. Sabonga, ngiyabonga Dineo for isati lakho yabo. Ngibonge kakhulu guys, nivile isati laka Dineo. Ngangithola Uyifiselani Ex yakho. So nivile izinto amfisela zona. It's your boy Crusher, episode 5 yazwakala. Thanda ukubonga kakhulu kuDineo. Sibonge guys.